Ask if they're using condom. Ngicela ukubuza ne. No guy. Wena nalo muntu wakho unayisebenzisa icondom. Anisebenzisa icondom. Usazozalela. Usazozalela. Ungena nje njengoba nawe ungena. Hayi usazobamba ibhanti sana. Hayi usazozalela. Yazi ufuna ukungigulisa sisi. Ngiyakubona ugula uzokondla. Wena usazokondla. Uyazazi ukuthi awukho mnandi kangako. Uthini? Akekho mnandi. Uzweni ukuthi akekho mnandi. Uzweni ukuthi akekho mnandi. Kahle wena umthetho wakho unamanga. Umuntu wamanga kahle kahle. Yazini bafu hayi no. Umuntu wamanga wena. Awukwazi ukuthi umuntu ngoba nakho ukhuluma nawe wahluleka ukumuza ukuthi uthini usuthi akekho mnandi. Umcompara naloyo umuntu. Umcompara no long distance. And umnikeza negama ukuthi yena u short distance. When how do you feel about what she said? Athi awukho mnandi. Yazini awuthi no shame. Phuma kulento le. Yazi angazi ngiphelela amagama ngiphelela amazi. Lendlu le ohleli kuyo iyanetha phuma. Yazi abavukhuluma iqiniso ayisekho. Do you think we should organize a counseling? Yazini ask if unomntwana nalo guy. Yazini okay yazi before ngisanganisa ikhanda nengicela ukubuza unomntwana nalo guy lo wakho. Okay. Ngifisa ngibambisa ibhashi mara. Wasingani? What if she's pregnant? Wasingani mhlawumbe lo muntu umshiye ekhaya kubo or ukhulelwe bekade beyikhipha behind your back. Or what if she's pregnant? What if she's pregnant even now? Uzothini? Mara yazi ukhuluma iqiniso. Last lo muntu ngimthumele 2.5. Athi yani. Uthi kimi yenywele. Asazi maybe ungibambisa ibhashi ungitshela ukuthi mimi mhlambe engane ngodla ingane engayazi. Mina ngithe kuzokondla. So what is the way forward? Yazini ne. From manje allowance engikupha yona ngiyayikhatha. Indaba yami neyakho iyaphela. Umfana allowance amalini. Uyazi mfita manje sometimes nginokupha uma 3 uma 4